Khona abantu abanenhlanhla yokudala. Buka nje uNgezi usevele wakhonjwa umunwe wasezulwini. Kodwa-ke angifuni ukuchaza kakhulu, ngicela nibuke le video. Yazi akekho umuntu ongalifisi le thuba elehlela uNgezi. Kodwa ngicela ubuke ividiyo, ngingakhulumi kakhulu. Aba nenhlanhla-ke mina ngathi uma ngabe-ke kwakheka lapha emzini kababa kwaba ukuthi bafika omakhelwane bonke, kodwa kwase kufika umakhelwane wami ke umkhulu kunabo bonke, ubaba inkosi yamakhosi uNyazi Lwezulu. Umakhelwane wami wayeseke engibiza esho ukuthi cha makhelwane mntanami ngizobe ngikhulisa abantwana bami kuwo lo muzi la sakhelene khona. Uyazi ukuthi abantu benkosi bangenzeka bangehlule ngendawo yokupaka. Ngiyacela ukuthi amachuno ayivule izandla. Ngajabula ngafa ukuthi lapho nami ukuthunywa umuno wasezulwini kuba ngilungisa isimo esokuthi ngicente iceke ngilungisele ukuthi imbali zonyazi esikwazi ukuthi umemulo uhambe kahle. Uzobe ngesonto ke cabanga usobe sinazo insizwa lapha umjolist insizwa ulimithi mfokanala uNuba, ngoba uNuba usenhlizweni enkulu ngomthanda kakhulu uNyazi lamthanda uNuba. Uzobe khona umthandeni igqokamelisha ezobe khona bese kuba umfowethu uSjava. Yona abantu phela uNyazi elingicelele ukuthi impela kungakuhle impela nje mase igidile intombi ijulukile bese bekwazi ukungena nabo behalelise ngoba nathi sobe sifundula impela nje sigida. Mina umakhelwane wami ngwaphosa itshelifiki ushaye utha-ke ongake intaba impela uyasho ukuthi cha abantu abasondele kube kuhle kubuswe akhulise abantu ngokwesintu nangokwenza ukuthi ethi eyinkosi izinto ayihambise ngokohlelo lwesintu. Lokho kuyakhuthaza ngoba ukwenza omdala kwenza ukuthi nathi sizingane sazi ukuthi siyakweleta ube sikwenza nangelinye ilanga. Mangabe-ke esincokola-ke nomlomo wasezulwini usiyabuza-ke ukuthi hawu ubuye nini phesheya? Ngithi mina ngibuye ngesonto baba. Usithi-ke cha isikhundla sakho ususilandeleni K. Cha ngase ngimceba ko-K ukuthi cha baba uK akasafuni isikhundla sami. Sithi-ke inkosi cha akeze la ngesonto azosho ukuthi unqabelane ngesikhundla sakho. Abuye afike la azosibuyisa isikhundla. K-ke naye singaba khona naye ngesonto lapha-ke emzini wenkosi. Ikhona iparking emachunweni January bese-ke sehlela-ke emzini wenkosi kubuse kube kuhle ngesihle impela. Kodwa-ke uK naye siyobona ukuthi uphathani ubuyisa isikhundla phela ngoba hayi amabamba futhi bayakhala abantu ngawo K bathi udludu awumi uzudle ngisho inkukhu ngomhlangano. K ucebile kwathiwa vele lezo ndaba seyiphutshukile. Ubhuti uNzuzu uhambile wabika lapho befundisi ukuthi uK wadla inkukhu. Seyiphutshukile lezo ndaba.